Hallelujah. Amen. Ngiyabingelela bazalwane egameni elihle, igama uKristu Jesu. Greetings in the wonderful name, the name of our Lord and Savior, Jesus the Christ. Amen. Bazalwane ngizoshumayela ngesiZulu so that angabikho salayo olanga. Amen. Angabikho salayo olanga phakathi. Amen. Kanjalo futhi uma kwenzeka bekubuza bethi how was church? Kufanele ukwazi ukuphendula ukuthi no, church was great. Nenzeni esontweni ukwazi ukuphinda bafowethu into eyenziwe esontweni. Amen. So ngizoshumayela ngesiZulu ke nganza kwethu, and for those of us who battle with isiZulu, we'll try and put ama English subtitles when we do the video for YouTube. Amen. Hallelujah. Amen. Greetings, ngiyabingelela nganza kwethu eniniyamukeleka namukeliwe futhi eSanctuary, God Sanctuary Family Church, ibandla bafowethu la uNkulunkulu separated us unto himself. uNkulunkulu asehlwaya wasiletha kuye ukuthi ngathi akhulume nemindeni. Hallelujah. Akhulume nemindeni ngoba uNkulunkulu kunoma yipi plan anayo ngomuntu, umnyombo wayo uba umndeni. Hallelujah. Umnyombo wayo uba yini? Uba umndeni. Yingakho ke thina njengebandla Sanctuary sibiziwe bafowethu ukuthi sizogcwalisa, siqinisekise ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu emndenini. Amen. Ngiyacela ke bafowethu ngaphandle kokuthatha isikhathi eside ukuthi kube nezivumelwano esingena kuzona namhlanje. Hallelujah. Ngiyacela ukuthi kube nezivumelwano bafowethu esingena kuzona, okuwukuthi uma asivumelani ngalezo zivumelwano, then even kwantshumayelo ngeke ibe khona ngoba kuzomela sidiscuss ukuthi kungani singaboni ngeselilodwa. Amen. Now ake sivumelwane ke nganza kwethu ukuthi kunezikhonkwane ekukholweni. Amen. Kunezikhonkwane ekukholweni, kunezikhonkwane zenkolo ekumele njalo thina njengamakholwa uma sihlangana noma sisodwa sivuselele. Amen. Hallelujah. Kunezikhonkwane nganza kwethu ekukholweni, kunezikhonkwane zenkolo, kunezikhonkwane zokukholwa ekumele njalo njengabazalwane njengamaKristu in the fellowship of the saints ekumele sihlale sikhumbuzana ngazo, ngoba uma singakhumbuzani ngazo uSathane uzothola ichance yokuthi azenzele izikhonkwane okuyizona ezimise ukukholwa kokukholwa kwethu nobuNkulunkulu bukaNkulunkulu ezimpilweni zethu ukuthi kuhwamuke. Hallelujah. And mfowethu into mihwamuka ayenzeki ngomzuzu owodwa. Ithatha isikhathi, uzogcina unganakile, uzucabanga ukuthi ukuhwamuka kwayo vele ku-natural, kuyinto ekumele yenzeke kanti cha. Hallelujah. Ingakho ke bafowethu uNkulunkulu ezwini lakhe sometimes esithipisa ethi be careful, qaphelani ofokisi. Qaphelani the little foxes ngoba bane potential mfowethu of stealing the crown of your glory, banendlela yokuntshontsha umqhele wensindiso yakho. Hallelujah. Ulokhu ucabanga ukuthi wena usawuthwele kanti awusekho, usuwadliwa ofokisi. Abaningi bethu abakhule kunamagundane endlini bayayazi lento engisho. La ucabanga khona ukuthi usenento ethile enhle nezimpahla okuyothi ngelinye ilanga uthi uyayifuna ufuna ukuyigqoka, fika ingasekho usakwazi ukuyigqoka. Hallelujah. Na uNkulunkulu bafowethu uma sihleze egwinjini eliphezulu, Nkosi yami, sihleze egwinjini likaBaba uNkulunkulu sisenyaweni kaKristu Jesu, sifunda, sifundiswa, simisele lokufundiseka, sikhalimele. Uthi uNkulunkulu ngezwi lakhe by his spirit, God Sanctuary Family Church emzimbeni omkhulu kaKristu Jesu kunezikhonkwane
ekumele njalo nihlale ninyakazisa nibheke ukuthi isaphila yini zisekhona yini ninyakazise mase futhi niphinde niyayivuselela niqinise ukuthi zingapheli ubukhonkwane bazo. Hallelujah. Now uma uya encwadini yabaseKorinte ke mfowethu bokuqala chapter 1 uya ku verse 18 uNkulunkulu uthi ake sibheke lesi sikhonkwane ukuthi simi kanjani. Uma ukuthi sesinyakazila sisiqinise siphinde sisivuselele uma ukuthi sesisiluzile. Hallelujah. Sihlezi ke enyaweni kaKristu siyabuza ukuthi hawu Lord isiphi lesi sikhonkwane osibekelele thina namhlanje emzimbeni omkhulu kaKristu Jesu ukuthi ke siyosinyakazisa sisibheke ukuthi sisaphila yini kithina sisakhelwe sendlalelwa yini phezukwaso. Osiyami. Now 1 Corinthians bafowethu incwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 1 verse 18 uNkulunkulu uthi ake sibheke lesi sikhonkwane la kumele khona sivuselele ukuthi kithina to us ngifuna uyibambe kahle lento to us unto whom is revealed ngizoyichaza kahle bafowethu singayijala to us whose testimony bears evidence that Christ Jesus is the power and the wisdom of God. Ilalele kahle ngeke sijala. Akufanele usale ngemuva uma usufikile kwisanctuary kaBaba uNkulunkulu. Amen. Now uNkulunkulu uthi ake sibheke lesi sikhonkwane ukuthi samile yini kusona nganza kwethu. uNkulunkulu uthi ake sibheke ukuthi lesi sikhonkwane sisaphila yini kithi. Isikhonkwane esithi kithina. Esiphethe ubufakazi obuphelele. Amen. Hayi man. Niyayilandela bafowethu. Amen. Kithina nganza kwethu esiphethe ubufakazi obuphelele futhi esinobufakazi obuphelele ngokuthi uKristu uJesu ungamandla nobuhlakani bukaNkulunkulu. Amen. Now already uyabona la ukuthi uNkulunkulu useqala ukusebenzisa lana ukuhlukanisa inhloko nesiphanti. Akasakhulumi nanoma ubani. Amen. Hallelujah. Usekhuluma nabakhe nabavumile futhi ukubizwa ngabakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi ake sihlole lesi sikhonkwane wemaKristu, ake sihlole lesi sikhonkwane webazalwane. Ukuthi ngabe kusaphila yini kunina, ukuthi nina niphethe isambulo esinzima. Amen. Hallelujah. Niphethe ubufakazi obugcwele nobuphelelisiwe nina ubufakazi obuthintekayo bokuthi uKristu uJesu ungamandla kaNkulunkulu futhi ungubuhlakani kaBaba uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Uma ukuthi siyavumelana kuloko ngenza kwethu ngicela niphakamise izandla ukuthi mina mama Mkhize, mina baba uBhama, mina mamthwala, mina ngiyibona into engisho ngenza kwethu, mina baba uMthembu, ngenza ama examples. Hallelujah. Kusaphila futhi ngisakhelwe phezulu lesi sikhonkwane sokuthi mina ngiphethe isambulo sokufakaza okuphelele bokuthi uKristu Jesu ungamandla kaNkulunkulu futhi ungubuhlakani kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Amen. Uma iphila lento kuwena mfowethu wakhele phezulu kwayo ngicela uvume ukuthi amen. Amen. Hallelujah. Amen. Now lokhu kukwenza ube nomahluko ke wena kumuntu ongasithwele lesambulo. Amen. Kukwenza wena ube nomahluko ukusho ukuthi ngamafishane ukwi-pole position wena. Uyabona une unfair advantage
ngani uma kuthiwa on your marks get set ready go already wena usuyi-kilometer ahead kulaba abasaqala ukugijima. Hallelujah. Ngani usuphethe isambulo already okwenza ukuthi ngenxa lesambulo osiphethe funda ukubuyela kulaba abasemva kwakho uyobambulela ukuthi uNkulunkulu ungithumile bafowethu kini ukuthi ngithi make known nginazise ukuthi uKristu Jesu ungamandla futhi ubuhlakani bukaBaba uNkulunkulu. And the day lesisikhonkwane wakhelwa phezukwaso saphinde saphila kuwe. uNkulunkulu ke mfowethu uthi uma wena usuhlukaniselwe wahlukaniselwa kuye ngenxa yokuthi uphethe lesambulo nobufakazi obuphelele ukuthi uKristu Jesu ungamandla nobuhlakani bukaBaba uNkulunkulu kuweke bayibona lento kuwena the message of the cross usumbulelwe ukuthi it is foolishness iwububula nobuphukuphuku. Hayi Nkosi yami ngiyamuza uNkulunkulu uthini iwububula nobuphukuphuku kulabo abangakamukeli uKristu njengenkosi nomsindisi. Hallelujah. Nakulabo abangakambulelwa ukuthi uKristu Jesu uyi-manifestation of the saving power kaBaba uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Kulabantu i-message yesiphambano, the message of the cross iwubuwula. Kodwa kuwena osumbulelwe i-message of the cross iyini? It is the power kaBaba uNkulunkulu. Hallelujah. Now kunezinto la efuneka uyihlole mfowethu ngamehla kamoya ukuthi mesikhuluma ngesiphambano sikhuluma ngani. Hallelujah. Kwenzakalani esiphambanweni? Amen. Now khumbula ke njengomzalwane ophethe isambulo ukuthi kuwena isiphambano si representa ihlazo elanqotshwa. Amen. Hallelujah. Amen. Kuwena mfowethu mesikhuluma ngesiphambano asikhulumi ngenecklace, asikhulumi ngento yokuyihlobisa. Hallelujah. Uma siye sakhuluma ngesiphambano kuwena kuvuka ihlazo elanqotshwa for the first time. Abantu befa befele emahlazweni esiphambano. Wafika uKristu Jesu wasinqoba isiphambano. Hallelujah. Now yingakho ke eyethi revelation ayigcine ekutheni isiphambano siyinecklace noma siyinto yokuyihlobisa lesiyipenda sihlobise ngayo amasonto size siyohlobisa ngayo namathuna. Hallelujah. Kodwa kithina uma sikhuluma ngemessage yesiphambano sibuza umbuzo ukuthi kwenzakalani, what happened on the cross? And i-answer esiyiphethe ukuthi isiphambano sanqotshwa ubani? uKristu Jesu. uKristu Jesu lesiphethe isambulo bafowethu ngaye ukuthi ungamandla nobuhlakani bukaBaba uNkulunkulu. Uma ungenayo uKristu Jesu wena njengenkosi nomsindisi kuwe, then the message esokutshela ngayo esiphambano ekukhona uKristu kuyo, it's foolishness. Hallelujah. It is foolishness kuwe, ayiwenzi umqondo, iwuphukuphuku. Uzuyibona unelungelo lokuthi vele lento yafika nabelungu befuna ukudla izwe lakho. Ngani awuphethe isambulo neqiniso eliphelele. Yonke into uyibuka ngakwemvelo yakho wena ezumuntu. Hayi awuye lapha encwadini yabaseKorinte mfowethu. Bokuqala chapter 2 ubheke lapha ko verse 12 ngezansi ko 14. Amen. Hallelujah. The natural man, umuntu ngokwemvelo nangokwemvelo yakhe, does not receive the things of the Spirit of God, neither does he comprehend them. Because they are spiritually discerned. Awifunde ngesizulu.
Inkosi yami. Umuntu wemvelo. Lalela-ke. Uthina uNkulunkulu ezwini lakhe uthi the natural man, umuntu wemvelo nangokwemvelo yakhe, meaning ngokwe-education yakho, ngokuqonda kwakho kwempilo, nane-experience yakho as umuntu ophilayo emhlabeni. Mekukhulunywa ngomuntu wemvelo, kusuke kukhulunywa ngawe-ke umuntu onjalo. Ophethe i-education, one-PhD, udokotela, une-masters, uphuma ekolishi leBhayibheli, ufunde seminary. Hallelujah. Usucabanga ukuthi uyazi. Amen. Usuze wamqamba namagama amasha uNkulunkulu, wambiza ngoTrinity. Kodwa likho ngisho ipage elilodwa elibhalwe kanjalo ukuthi igama elisha likaNkulunkulu enombiza ngalo bani? Trinity. Amen. uNkulunkulu ukhuluma naleyo nhlobo yabantu abasebenzisa imvelo yabo ukuqonda uNkulunkulu ukuthi ubani. Hallelujah. Awiphinde manje phathi umuntu wemvelo kakwamukeli okukamoya. Yayizwa leyo nto? Ngokwemvelo yakho ezumuntu, izinto zakwamoya they are foolishness kuwe. Awuzamukeli because they don't make sense. Uma ngizokutshela ngezinto zakwamoya uthi ngiyahlanya vele abazalwana amakhanda awathathi kahle. Hallelujah. Amen. Ngokuba ukubumula kuye. Angeke uqonde ngokuba ubonisiswa ngokomoya. Kubonisiswa ngokomoya. Kepha ongowomoya ubonisiswa konke, kodwa yena kabonisiswa muntu. Weyizwa leyo nto? Ngeke sithi apartheid, but uyabona ukuhlukaniswa kwezinto manje la. I-segregation. Yabona? Hayi sonke semdibini sibiza ngamakhono. Sesize saba ngisho ne-uniform. Hallelujah. But uNkulunkulu uthi uma kodwa leyo uniform uyigqoka usemvelweni yakho, ungaclaima noma yini oyithandayo but awungazi. Asazani wena nami. Hallelujah. Ingakho kunencwadi eBhayibhelini ongayifundi futhi. Amen. Kunencwadi eBhayibhelini ongayifundi. Amen. Ngoba uthi awuyiqonda uyi-understand. Ngoba ufuna ukuyi-understanda ngokwe-education ne-experience yakho. Amen. Hallelujah. Hey bafowethu uNkulunkulu uthi siphethe isambulo. Siphethe imfihlakalo. Siphethe ubufakazi obuqandula ikhanda. Obungandele noma ubani. Obambulelwe thina esivumile ukwamukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Amen. Uthi uNkulunkulu thina ke lobufakazi esiphethe okokuthi uKristu Jesu ungamandla nokuhlakanipha kaBaba uNkulunkulu. Ingakho thina i-message esiphambano, the message of the cross, kithina iwuphila ngoba siyazi ukuthi ihlazo lanqotshwa elirepresentwa isiphambano. Noma ungayihlobisa wena ngeziphambano mfowethu, uziyohlobisa nendle yesonto yakho, uphinde usigqoke esinye ukuze sikuhloniphe, sikubone into enkulu. Hallelujah. Kunento ongayazi ukuthi kwenzakalani esiphambanweni. Wazuzani wena? Hallelujah. Amen. Imfihlakalo ke ngenza kwethu ekufanele kusukela namhlanje going forward nihambe nayo. Ngisho kuthiwa bayadida nganoma yiphi inhlobo, ubatshela ukuthi bafethu ngiyanizwa, kodwa kunemfihlakalo ephila kimi, kuneqiniso eliphila kimi, kunobufakazi obuphila kimi. Amen. Ukuthi uKristu Jesu ongamandla nobuhlakani kaNkulunkulu. Amen. uKristu Jesu wanqoba ihlazo lesiphambano. Hallelujah. Ingakho i-message mfowethu indaba ezinhle ezikhuluma ngombuso kaNkulunkulu zutracer esiphambanweni esinoKristu. Hallelujah. Amen. Kimina they are good news. Ziletha ukuphila. Amen. But kuwena ziletha ukuhlobisa, zilethe ifashion, zilethe ukuba muhle, bese zigcwalisa ukungazi kwakho. Hallelujah. Amen. Hey thina lebe sikuphethe mfowethu, siphethe ukuthi thina uKristu Jesu uyi-manifestation, ukugcwaliseka of the saving power kaBaba uNkulunkulu, ngoba unomoya uNkulunkulu ngami nawe. Amen.
Hallelujah. Amen. Hey mani uzambize ngedwala uKristu Jesu. Ekumele mina nawe sicashe kulo ukuze ulaka kaNkulunkulu ungafinyeleli kithi. Hallelujah. Amen. Iyona mfihlakalo ngenza kwethu efuneke sihambe nawo namhlanje soyivezela abantu. Amen. Ingakho ke bafowethu uNkulunkulu, mafowethu manyilalele ngahle le. Ingakho uNkulunkulu ngaleli bandla okulo namhlanje nolivakashele the sanctuary, God Sanctuary Family Church. Amen. Ethe uNkulunkulu kulonyaka God Sanctuary Family Church injongo ne-theme enginayo ngani ekumele nifinyelele ngayo kubantu. Mina Jehova Baba uNkulunkulu ngenxa yemfihlakalo nobufakazi eniphethe ngizoyakhela ke kwincwadi yamahubo esibili kaDavide. Hallelujah. Now zo5 bafowethu incwadi zamahubo ezibhaliwe in the scriptures embhalweni engcwele uma sihlola imbhalo. Hallelujah. There are 5 books of the Tehillim. Amahubo. Now uNkulunkulu thina ke for injongo ka2026 esinikwe yona ngenza kwethu ukuthi siphume siyokhuluma nabantu bakaNkulunkulu sibambulele lesambula abangenazo abangeke futhi bafinyelele kusona ngoba basemvelweni yabo. Thina sesi-operator obizwe lethu liphakemela kamoya. Awusiyami. Singozi. Hallelujah. uNkulunkulu uthi ngizonendlalela ke ngini establish ngithi ngenza ifoundation kinina ama sanctuary God Sanctuary Family Church. Hallelujah. Encwadini yesibili yamahubo kaDavide. Now incwadi yesibili ke bafowethu yamahubo kaDavide isuka kumahubo 42 uzuyoma kumahubo 72. Amen. Now ngamafishane la ngenza kwethu ngiyanihlomisa as well ukuthi uma kwenzeka uthi uyavakasha endaweni ethile ufike kuvulwe incwadi ungekho yamahubo. Amen. Uma leyo ncwadi between amahubo 42 namahubo 72 kufuneke wazi ukuthi le ncwadi ikhuluma ngokuthumela iSOS kubaba uNkulunkulu. Amen. Ikhuluma ngabantu abakwi-crisis. Okay? Abakwi-crisis kodwa abangathule, abaqhubekayo nokumemeza umuntu abamaziyo ukuthi usizo labo liyovela kuye. Hallelujah. Angazi noma nisayilandela ngenza kwethu. Now uma ufika kufundwa incwadi yamahubo kusukela ku42 kuya ku72 noma iliphi ube lapho kufuneke wazi ukuthi kunomuntu la okwi-distress owenza i-distress call. Umuntu okwi-distress usuke ephakamisa isandla noma induku elimhlophe bafowethu ethi nangu la ngikhona, please identify me, ngidinga usizo. Amen. Hayi bo bafowethu niyayizwa lento. Ingakho ihlakaniphi zithi a wise man uma ekwiliza akaqhubeki nokuswima egcwala amanzi eswini kodwa uyarealize ukuthi ukuswima kwakhe sekufike la kuphela khona. Sekufuneka bakwazi ukuswima ngaphezulu kwakhe mase phakamisa isandla athi help. Amen. Cela usizo. Sinikiwe ke thina lokho buhlakani ngenza kwethu as amakholo ngoba uqala kokuhlakanipha kwethu thina kuukusaba uJehova. Hallelujah. Amen. Now uma sinikwe incwadi enjenganalena ke bafowethu yesibili yamahubo kaDavide from chapter 42 uziyoma ku72 siyazi ukuthi kumele sithumele iSOS uma umkhumbi ucwila ngenza kwethu phakathi kwi-ocean. Kunento abayenzayo badubule emoyeni izinto ezithile ezisenda i-distress call to imkhumbi esendaweni ukuthi imkhumbi esendaweni izothi uyibuke sibhakabhakeni ithi omunye wethu. My God. Omunye wethu senkingeni. Asiqale bafethu sishoshele ngakhona ke lishashalaza kulo. uNkulunkulu usinikile ke thina njenge sanctuary
Hallelujah. Hallelujah. Ukuthi ngiyanakha-ke ngale mfihlakaleni iphethe nalobufakazeni iphethe nganza kwethu. Ngizonakhela phezu kwale ncwadi yokuthi nikwazi ukusiza abantu abakwi-crisis, ukusiza abantu abakwi-distress. Niphinde nikwazi ukuthumela ama-SOS, special messages of urgency kuBaba uNkulunkulu. Niphinde nik-apply lokhu to yourselves. Hallelujah. Ningagcini nje ngokusiza abanye abantu, nani nikwazi ukuthi menigwilize nenze njani? Niphakamise isandla, nisho igama elilodwa elithi help, siza. Thusheng bayeshu. Cela usizo. Hallelujah. So yona incwadi esinikiwe incwadi yesibili. Kwasekuthiwa ke thina ke asilonje kuPsalm 51. Hallelujah. Kwathiwa silonje kuPsalm 51 ukuze sivuselele ikhonkwane zokufakaza esiphethe, neqiniso esiliphethe. Amen. Nesambulo esisiphethe. Eyingozi manje. Uyazi kufuneka ukuthi uma ungena ekhaya namhlanje babuza ukuthi uhamba nobani, kwanamandla namhlanje kukhona. Muye emsebenzini ngomsombuluko, kufuneka bonke beze kuwe njengeyinhlwa kusibona uGesu khanya. Hallelujah. Ngoba kunento ekuhamba naye ekumbethe ebizwa ngomoya kaBaba uNkulunkulu. Amen. Sinikiwe ke thina nganza kwethu la uPsalm 51. Amen. Kwathiwa God Sanctuary Family Church this year you are sending a distress call, you are sending an SOS, and you are helping people also that are in crisis. Hallelujah. And lokho nikwenza kubo niphinde nikwenze kini ukuze nivuselele ikhonkwane niphinde niyiqinise. Now la encwadini yesibili bafowethu kaDavid yamahubo from 42 to 72. Over and above ukuthi sifundiswe ngokuthumela ama-special messages esiwadubule emkhathini ngomkhuleko, sisenda ama-distress calls, sicela usizo. Sicela usizo ngani? Ngokukhuleka, prayer, supplications, ukunxusa, and thanksgiving nangokubonga. Hallelujah. Now uPsalm 51 ke mfowethu yena usipha i-vocabulary, usipha amazwi, usipha i-language, ulwimi efuneka silikhulume uma sikhuluma noBaba uNkulunkulu ukuvuselela nokuqinisa ikhonkwane esibe phezu kwazo nesakhelwe kuzo. Hallelujah. Inkosi yami. Kodwa niyambona uNkulunkulu nomoya esimkhonzayo ukuthi uthini. Now ke uPsalm 51 bafowethu uyena lesizokwakhela phezu kwakhe ukuze sithi express ama emotions ethu. Yayizwa lento imizwa yethu. Esizothi esizoveza ngaye idingo zethu sivezele uBaba uNkulunkulu. Ukuze uNkulunkulu abe nomusa kithi uma sithi help. Nawe la ngikhona baba, ngisenkingeni ngiyazika, ngicela usizo. Hallelujah. Amen. Now ukuze nathi ke bafowethu sikhombisa ukuyisola kuBaba uNkulunkulu. Nansi language uNkulunkulu asinike yona. Hallelujah. Angazi ngakufundisa kanjani ngoba sometimes abanye bethu bayafisa ukwazi iBhayibheli. Amen. Ithi nami ngiyafisa ukwazi iBhayibheli ngilikhulume. Amen. So ke naye opportunity yakho ke namhlanje yokwazi uPsalm 51. Amen. So uma ufuna ukusheshe uyikhumbule kuyibambe kufanele sifundisane lento because this is a school bafowethu. Ibandla likaNkulunkulu is a school of life. Hallelujah. Uma kwangisiza mina lokho nawe kuzokusiza ukuthi uPsalm 51 ngawubamba kanjani. Ngawubamba ngokuthi CRC okusho ukuthi serious. Amen. CRC Dr. UI akazona neyikwazi ukuyifunda lento engishilo. CRC Dr. UI or UNI. Amen.
Bafowethu nami ngifundise ezinye izinto ezangisiza ekukhulweni kwami ukuthi iscripture ngisazi, ngikwazi nokusimemorize size siphile kimi. Hallelujah. Sizwana. C R C D R U I. Amen. Serious, Dr. You and I. Never. Serious, Dr. You and I. Amen. Now, in language, yes, pure again number 40 kilometers was serious, Dr. You and I. CRCDRUI. Amen. Ngokwesingisi usiwo oqala uthi uNkulunkulu mesiya kuye siyovuselela ikhonkwane kufanele siqale siyibheke thina qala. Ngakho ke asiye kuNkulunkulu sifike sithi uNkulunkulu Baba, create in me, yakha kimi Jehova, yakha kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Hallelujah. Usiwo qala loyo. Create in me a clean heart, O God. Amen. Hallelujah. Amen. Nikona bafowethu Psalm 51. Siqala lapha ku verse 10. Siyoze siyoma lapha ku verse 13 or 14. Amen. Hallelujah. Ingakulahlekeli lento mfowethu. Amen. Create in me, yakha kimi Jehova, dala kimi Jehova ini inhliziyo emsulwa, inhliziyo enjani ehlanzekileyo. Usiyoqala loyo. U-R yena nasesiku R manje. Amen. Then after C is R. Uthini u-R? U-R uthi renew a steadfast spirit within me. Renew a right spirit within me. Amen. NgesiZulu uthini? Ngamafishane siya kuNkulunkulu. Sithi uNkulunkulu uvuso wakho umsebenzi kimi nangami. Ukuze ngami libatshazwe igama lakho ebantwini. Hallelujah. Siya uNkulunkulu ngaleyo language ke nganza kwethu. Baba uNkulunkulu yenza njani? Vuso wakho umsebenzi kimi nangami ukuze usebenzise mina kubantu bakho ukuthi ngami menginika ubufakazi ngawe libatshazwe igama lakho ebantwini. Hallelujah. Now see wesithathu. Uthi cast me not away from your presence. Ungangisusi Jehova ebusweni bakho. Hallelujah. Ngoba uma ungisusa ebusweni bakho obanga ubuso buyafiphala. Ngoba ngibe ngisabuka wena. Obanga ubuso bukhanya mengibuka wena Jehova. Amen. Hallelujah. Amen. Ungangisusi ngiyacela. Uyaphaphatha. Amen. Ungangisusi Jehova. Cast me not away from thy presence. Ungangilahli. Ungangiyekeleli. uJehova mfowethu kufuneke uma ebuka udikadikwa usathane noma kukhona izinto ezihlaselayo zabathakathi neganga. uJehova akwazi ukukhuluma prophetically over impilo yakho athi akukho zinyane lemvubu elingadliwa izingwenya zicwebe iziba sezulu. Hallelujah. Funeke izulu linyakaze. Lithi there is no way yomunye wethu mananga dikadikwa usathane sikhona kucwebe izulu uthule. Never. Nkosi yami. Niyamuza uNkulunkulu uthini bafowethu? Then message siza ku D. Do not take away your Holy Spirit from me. Hey, ungangiphuphi, ungangemuki. Umoya wakho ingcwele Jehova. Hallelujah. Ungangemuki, umoya wakho ingcwele. Do not take, ngoba ngiyazi ukuthi uma ungemuki umoya wakho ingcwele Jehova, ngiyofana namanzi achithekile angeke aphinda kuthele. Amen. Hallelujah.
ngiyoba useless, ngeke ngisabo usizo, ngiyoba ubiso liphitheke phansi ongeke liphinde libutheke. Ngiyacela Jehova, siyafundiswa lapha futhi ilanguage, sifundiswa ulimi ekumele silikhulume ukuze ikhonkwane zethu ingahamuki. Hallelujah. Amen. As if that is not enough, mese kungena u-R athi restore unto me, inkosi yami Jehova, restore unto me the joy of your salvation. Buyisela kimi injabulo yensindiso, ngoba ngiyayazi insindiso, ngiyakhumbula ungibamba mina emaqaqasini ngigijima ngokwentando yami. Ngiyithestile insindiso yakho mina Jehova, ngiyayazi, ngiyayibona manje iyahwamuka, ngiyacela ukuthi uyibuyisele. Amen. Izinto ezenzakalayo emabandleni manje ziyayithatha insindiso manje, ziyayijivaza. Amen. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu sinika ilanguage namhlanje yokuthi siye kuye sifike sithini kuyena, restore unto me the joy of your salvation. Buyisela kimi intokozo lengiyaziyo, hayi lento esengikuya ngazi noma ngemuva noma ngiyaphambili yini, izinto ezenzakalayo emabandleni hayi manje angisaboni kahle. Hallelujah. Amen. And ngiyacela Jehova ngoyu uthi uphold me. Uyayizwa lento? Amen. Ngiphase Jehova, ungiphase, ungibalansise, unginike stability. Uphold me by your generous spirit. Amen. Ngimise ungiphase Jehova, ungiphathe, ungiphe ibalance ngomoya wakho oxolelayo, umoya wakho ongcwele. Hallelujah. Amen. Niyayizwa ilanguage kaBaba uNkulunkulu bafowethu afuna siyikhulume mesiya kuyena. Niyayizwa? Hey Nkosi yami. Then uNkulunkulu ukuthi usukucela konke ke lokhu, thembisa ke nawe. Thembisa ukuthi uzokwenzani. Ngayo yonke le favor, ngawo wonke lo musa enzovula amafastela ezulu ngikuphe wona nezibusiso. Uthi uNkulunkulu ufune sifunde ukuthembisa, siyibophezele. Sithi Jehova, I promise, ngiyathembisa ukuthi abaphambukayo ngizobabonisa indlela yakho. Mase kuthi izoni ngifundise ngevangeli lensindiso, because sengiyithestile ngiyayazi, ngibonile ukuphambuka ukuthi kwenza impilo yami ibe njani, ngiba miserable. This is the prophetic prayer ke bafowethu yethu. This is the prophetic language yethu ka 2026. Hallelujah. Amen. Next week ngiyacabanga ukuthi mesiphinda sihlangane sizothi besibuzana siqhenyelana sithi CRC Dr. you and I. Hallelujah. Mase siyaqala sithi hey ungayithinti wena ngosiwa moqala othi create in me a clean heart of God. Athi omunye wawuntshontsha mfowethu usiwa moqala nami sengizobamba uR. Hallelujah. Ngithi renew kimina Jehova a steadfast spirit, a new spirit, a right spirit within me. Vuso wakho umsebenzi. Amen. Hallelujah. Amen. Athi omunye wawusuthathile kuR mfowethu, mina sengizobamba usiwe sithathu ke lothi cast me not away. Hallelujah. Ungiyekeleli Jehova. Athi omunye wawubamba uCRC nginika uD. Yithi do not take your Holy Spirit away from me. Amen. Hallelujah. Amen. Athi omunye wawubamba mfowethu uD ngishiyeleke nami ke mfowethu uR. Hey Nkosi yami. Yithi restore unto me what? The joy of your salvation. Amen. Hey, athi omunye usuthathe konke ngithi awusekhona uyu. Athi omunye ngiyawubamba uyu. Uthini uyu? Uthi uphold me by your generous spirit. Uthi ngiphahle Jehova. Hey, ngiphahle manje unginike ibalance. Hey, unyawo nami lingasheleli ngingene esonweni. But lokho ngiyazwa uyakwazi ukwenza ngomoya wakho ongcwele. Amen. Athi omunye angeke sekuyisikhathi sami sokuthembisa ke manje. Mina Jehova ngiyathembisa. I promise ukuthi laba baphambuka endleleni yakho, mina Jehova
ngizobafundisa iqiniso lakho bese kuthi izoni the sinners ngifundisa ivangeli lensindiso. Amen. Ngiyakholwa uNkulunkulu ukhulumile nawe mfowethu. Yeah. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhulumile nawe. Ukhulumile futhi nami. Ingapha ke isikumina nawe. Amen. Ukuthi ikuphi esokuchoose ukwenza after uNkulunkulu esebe personal nathi. Amen. Stay sealed always in the Holy Spirit of promise. Siphinde sihlangane again. uNkulunkulu anibusise. Amen. Amen. Step on. Hallelujah.